Sanibonani, igama lami ngoBanele ngowakhuzwayo. Okay, sawubona Banele. Hamba kahle. Hamba. Okay, sokubuza nje 10 questions. Usu-ready? Ya, ngiri. Nahlangana kanjani ngikhumbuza mphathi Nkulunkulu. noNdlonkulu. Sahlangana ngenkathi ngifuna ukwenza uDosh Mkhovu. So yena wayemlwela. I-first scene yakho noNdlonkulu yaba lapho. Ya. Wayemlwela. Alright. Kuthiwa ngaze nahlangana noNdlonkulu on set ngalesi sikhathi leso osishoyo wena. Ngabe-ke nahlangana ngabe niyahlangana kwezinye iy'ndawo? Hhayi lutho, sihlangana. Isikhathi sasehlangana. Or naxhuma senihlangana on set? Ya. Alright. Uba igama lamphathi? uBuyanda owami Khumalo. Ubuyanda owami Khumalo. Okay, number 4. Kabafisa ukuxhumana nomphathi bengenza kanjani? Angazi bengenza kanjani. Awazi. Ya. Kanti wena wamthola kanjani? Mina ngafika nje ngiphelezela usisi wami ezo-actor. Who is your sister? uMizeni. Mizeni, alright. Ngafika la ngahlala but 2 days ngilokhu ngimphelezela. Wagcina sengithatha umphathi wangi-actisa. Awu, ngale kokufaka i-CV. Ya. Hayi, awalethanda. Okay. Sengibuza number 4. Okay, njengoba ulingisa uqondisa kanjani ilokhuzana? Njengoba ufundisa, hayi bo, njengoba ufunda nje, uqondisa kanjani isikole ne-acting? Lokhu ukumeneja kanjani? Isikole sinesikhathi saso phakathi nesonto yabo. Ya, isikhathi sesikole leso bese kuthi ngama-weekend kube isikhathi se-acting. Or next time ama-weekend? Ya. Alright. Okay. Ububuka i-character le oyenzayo le yadla ngamandla, right? Iyafana ne-character le kaBanele? Hhayi, ayifani. Why usho njalo? Ngoba kwi-character ngigcoba lezi zinto lezi zala kodwa in real life angigcobi lezi zinto lezi futhi angikufakile nomqhele. Yilokho kuphela okuwumehluko. Ya. Futhi uBanele uyathakatha. Mese esekwi-character. Amadoda. Ngikuzile nje ukuthi yilokho kuphela yini. Okay. Mase kuthiwa uthola ithuba lokuthi uhambe uyo-actor kwenye i-channel. Iyiphi leyo channel le ongafisa ukuthi u-actor kuyona and why? Ayikho ngoba abantu sebengazele la. Ama-fans asengazele la. Alright. Okay. Waqala nini ukulingisa? 2024 last year. Yini yakwenza ukuthi ulingise? Ngoba uphelezela usisi. Ya. Asuka madoda. Okay. Okay, kwama-TV series. Yiphi ongafisa ukwe-actor kuyona? Isithi. Isithi? Ya. Why? Ngoba sine-vibe yabo. Simnandi naleyo nje. Naleyo vibe. Ya. Futhi umgcobile umbhalo esithi. Ya. Alright. Uba i-role model yakho number 10 lo ngokuza manje. I-role model yami uSibuda. Usibuda muphi? Lo wakuzala. Amadoda. Okay, why uthi uyi-role model yakho? Ngoba uSibuda yabo uyi-comedian yabo, uma sengingena yena nje ukuzala kuyaziwa ukuthi hhayi
Ngingenile manje nje. Njengoba uSibu nje esewumfundisi manje yini ayihlekisayo lapho? Cha phela ukuthi inkinga useshintshile yabo. Kodwa thina nje simazi uSibu lo Ma, umthanda elowa Sibu noma umthanda uSibu lowo mfundisi noma umthanda nje uSibu nje? Hhayi ngimthandisa ulowa Sibu lo ya. Oh, shuthi uyi-role model yakhe ebe ulowa Sibu. Mhm. Oh my God. Alright. Tell us about your dream and ungalifeza kanjani? Phela mina ngifuna ukuba uthisha and ngingalifeza ukuthi ngifunde kuphela. Ngiyimisele. Acting into oyenzayo. Acting into engiyenzayo, just nje ukuthi kube khona into engiyenzayo empilweni. Oh, ingakho nje wangena ngosisi wakho. Mhm. Okay, siyabonga. Okay, tshela abafethu ukuthi asubscribe babuke neSigodlweni Films beyamo-subscribe nakhona. Okay, bafethu ngicela bani subscribe, ni-like and share Esigodlweni Films. Siyabonga. Thank you.